Owayengumsakazi wokhozi FM uSibu Buthelezi usethule isiteshi somsakazo esiku-inthanethi esibizwa ngeVoice of Life. Siyafisa ukuthi kube umsakazo omkhulu la kunayo yonke kupossible uma kukhona umsakazo wake wabamkhulu emhlabeni cabanga ukuthi nawo lona ungakwazi ukuthi ugcine umkhulu ngelinye ilanga ungebe mkhulu manje mhlawumbe uyoba mkhulu eminyakeni eyishumi eminyakeni engama-20 phela bangabe sakha into suke siyakha nane generation. Uhlelo lwakhe lokuqala luqala ukuzwakala bukhoma namuhla ngesonto kusukela ngo-10 ekuseni kuya ku-11 ekhasini lakhe lika-Facebook @imsibu Buthelezi. UButhelezi uthi uzwile izikhalo zabalaleli bebefisa ukuphinde bezwe iphimbo lakhe emsakazweni wabesenquma ukubaphendula. Uthi izifiso zabo sezifezekile ngamandla kaNkulunkulu. Okwamanje lo msakazo uzobuzwakala ngezinsuku ezithile kuphela kodwa inhloso enkulu ukuthi ekugcineni ulaleleke amahora angu-24 kuveza uSibu Buthelezi. Ngibeke mina bese ngibuka wena. Buke sakhe isimo, buke nawe ikwehlele izinto esibonile nesingayibonanga, esizaziyo nesingazazi. Kodwa iqiniso lokuthi uNkulunkulu oma nabantu iye wama nami. Wama nawe. Mhlanje uma sibheke emuva sikhumbule ukuthi uNkulunkulu usithathe kuphi. Sibheke ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi kunjani. Njengoba ithi le ngoma kaDumi Mkokstad ethi mbize noma kumnyama, mbize noma kunzima, noma ngabe kuhlobo luni lwezimo obhekana nazo kodwa umbize. Isambane News sibuye nazo sishisa.